Rand kuthiwa-ke siyabonga, ngijwayele loo nto leyo. And ukubonga nge-R1000, ubheke ukuthi lo R1000 imoto ohamba ngayo ithi 2.3 full tank, angeke ize kufikise ndawo. Kwenzakalile uthothe sometimes uthola unandawo yokulala. Hey, yabona nje khona umfundisi engenza ngimkhohlwe owake wangilalisa endlini, engangithi uma ngilele khona ngibone ngaphandle endlini, kodwa kwasho ukuthi ngoba kwakunemphefumulo engilindile kunabantu kafanele ngiyokhuluma nabo. Kodwa-ke futhi phela ngeke sibahlanganise bonke abefundisi mhlawumbe nabaholi bey'nkonzo ukuthi bayafanana njengalaba bantu abasilimazile, basingcwaba, abasicindezela. Bakhona bandla abakwazile ukuthi basihloniphe. Uyabona nje, I remember I was invited by umama Fisakuphi Madlala. Umama Fisakuphi Madlala waziwa njengomama ongathi uqinile ngokwevangeli, into yakhe iqinile, it's very strong. I was a bit shocked ma ngi-invitile, ngimbona bengilalisa in a B&B, an amazing B&B, benomyeni wakhe ubaba Madlala eDundee, and banginikeza, I think it was about 10,000, because I was not expecting, especially laba abazalwane aba-strong, abathandazayo, abashaya ngey'keti, ihambe ikorobha indlela yonke, iy'keti lezo namabhuluku o-kick and bhoboza, abashaya ofire, abathandaza ngokhakhandakhakhakhe. Ngibasaba okokuqala kokugcina bathi bewushaya lo khandadakhikha wabo, mina ngingififiyele uma ngibize enkonzweni, ngithi nje, "Nkosi, ingabe ngizophuma ngitholeni la?" So bakhona abanye abasamhlonipha umuntu kaNkulunkulu, ngoba ngicabanga ukuthi nabo banama-experiences abo ukuthi abafanele bengiphathe kahle. Yabona nje, I remember mam Omeda Buthelezi. She once respected me eNquthu uma ngifika khona. I was like, "God, ngempela ngempela ukhona umuntu okholelwa kule nto." And washo kahle ukuthi uKhanya uyadeserve ukuthi aphatheke kahle. So uGod bless ngujwayele, ingakho-ke ungibona kaningi sengesaba. And ngadecide-ke nje ukuthi this year, ayi, angikwazi. Ngikhumbula kahle, I've driven to Peter, I mean Peter Dichaba koQwaqwa, unikezwe i-R1000. Le R1000 uzothi usendleleni sokuqala ufonela abantu manje, ubatshela ukuthi, "Lalelani, ngicela ningigcwalisele ipetrol, ngistakile endleleni, bengibiziwe." Angikhohlwa nje, yabona khona isine engasoze ngayikhohlwa. I pray to God ukuthi ngimxolele mamfundisi wayengibize kwaNongoma. Ngimemezelile-ke eshowini yami laphana kuKhozi FM 8 in ethi Indaba Ezinhle Ungazibulali noZini Madladla. Simemezeleke ngale show, samemezela ngale nkonzo ukuthi hayi, abantu bazongithola kwaNongoma eGqikazi College. Kwakugcwele kumangalisa, abantu besuka ku-Eastern Cape befuna ukumbona bukhoma loKhanyi inkululeko ozotshela abantu kulezi nsuku ukuthi ungayibulali, kuyaqaleka phansi. Kugcwele 3 days ngikhuluma, ngijuluke ngingasakwazi nanokukhuluma for 3 days, ivoice ingasekho. Ngathi ngiqeda ngesonto, wavele weza uma wazothi nje umama wakulelo bandla, "My brother is such a blessing, God bless you." Kwakuthi angikhala indlela yonke, ngihlanza lento engangikhuluma, ngidrive komajuba, ngiyambuza uNkulunkulu, "God, wangikhipha ekusebenzeni esibhedlela, wangikhiphela lo gwadulo lokuthi abantu bengi-abuse, bedlale ngami kanje." So ikhathi eningi zingishaya kakhulu lezo zinto. Baningi abantu abalimalile. I decided ukuthi nje cha, hayi, ngiyabonga into okubizwa enkonzweni. Angifiseli ngisho nesitha sami ukuthi sendlule kule nto ngendlula kuyona, ukuhlukumezeka. I would rather ngihlale endlini ngimotivate iy'puni zami, I would rather ngihlale endlini ngimotivate isofa yami kunokuthi ngiphume. Omunye futhi bevame nje, ngikhumbula omunye umfundisi wayikhokha imali, uthi eqeda ukuyikhokha imali, hawu, kanti imali ayikho, userivesile eThekwini. So sesigcina sesaba-ke, ingakho sengasaba nje ngempela. And uma ubatshela iqiniso abantu bavele bathi nje sarcastic, uphakeme, kanti abantu abazi ubuhlungu abasilimaza, ukuthi silalile ey'tradini, salaliswa ngabantu besibhukhile, sangabi nandawo yokulala, end up geze emotweni, geze e-toilet for the sake of umphefumulo. Ingakho-ke sengigcine sengisaba, and isifiso sami ukuthi ayi, omunye umuntu angayi-experience le pain mina engiyi-experience, because ngitshela abantu ukuthi abangayibulali, and mina ebengifuna ukuyenza every day, and ngenziswa ngabantu engisuke ngingabathemba nabaseduze kwami. Yingakho-ke sometimes ngibona ngimziba umuntu, vele ngingaphenduli ucingo nje, ngithi nje, "Hayi, ngiyasaba."